Nkosi. Izibongo zimfanele ekseni bathandekayo. Haleluya. Kusho njalo uDavide uthi udumiso luhlalela wena Jehova eSiyoni. Amen bangcwele. Uthi unguNkulunkulu oyizwayo imikhuleko beza kuye bonke abantu. Amen bangcwele. Indaba nje uthi uDavide uma sebebonile abantu ukuthi uNkulunkulu uyiNkulunkulu oyiphendulayo imikhuleko, abantu bonke benze njani? Beza kuye. Haleluya bathendekayo. Ngiyalibingelela kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu ekseni bathandekayo ukuthi uye wasivusa sabalwa kanye nabaphilayo. Amen bangcwele. Ngicela nje sishayele uNkulunkulu elikhulu inhloko bangcwele. Haleluya. Ngoba udumo lumfanele bathandekayo. Uma ulalela abantu abafakazayo, ngake ngalalela umfakazi bukatata uZulu. Amen bangcwele. Abathi siyabazi uthi utata uZulu utata uZulu uNkulunkulu ujabuliswa nje udumo noma ngabe lusuka esidakweni. Amen bangcwele. Uthi mayethi nje uma umnikeza imali umuntu umsiza mayesethi awuyabonga uNkulunkulu kanti umkhulu kanje bese udumo luyabani luyaNkulunkulu. Thina sicaba ukuthi kumele size la sizodumisa. Hayi no, lokho kwenzayo nje okuhle kudumisa bani? uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Siyambonga ke bangcwele uNkulunkulu kukho konke ubufakazi okube khona kulendlu, ubufakazi obunamandla. Sishayela uNkulunkulu izandla bangcwele. Enkulu bathandekayo ukuthi ngempela uNkulunkulu oyivezayo nalapho ithemba omunye umuntu kade selilahlekile kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu olibuyisayo ini ithemba. Amen bangcwele. Abantu uma isikhathi esiningi ke angasho ukuthi lento ke ikwi-nature yomuntu bangcwele uthi uma engaboni izinto zenzeka bese yadikibala ephele ini amandla. Omunye umuntu ngempela adonsa ukuthi mase sezofika lapho uNkulunkulu akabeke khona into yakhe avele enze njani? Akhathale. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele egameni lika Jesu ukuthi nobhuti uyezwa. Ngiyabona nje uSisiyoni lesahlabela lengoma ethi uJesu uyamangalisa. Amen bangcwele. Haleluya bathandekayo. Uthi uJesu uyamangalisa wamangalisa inhliziyo yami. Haleluya bangcwele. Akamangalisi inhliziyo yomunye umuntu kodwa umangalise kabani? Eyami. Uthi ke wakhipha inhliziyo eyitshe wafake kabani? Ekamoya. Amen bangcwele. Uma sekukhishwe leyo inhliziyo kulula ukuthi uNkulunkulu asebenze kumuntu. Amen bangcwele. Kodwa ke uthi kuIsambulo 3 verse 20 uthi bheka ngimi ngokuphi? Ngasemnyango ozwayo izwi lami bese evula. Amen bangcwele. Uhleze ebheka umuntu ozokwenza njani? Ozovula. Amen bathanda. Awuvulelwa omunye umuntu futhi okumnandi bokuzizwela ubuKristu abuzwiwa omunye umuntu. Amen bathandekayo. Yabona uma into kaNkulunkulu ingene ngempela abantu yazikenzeka uhambe endleleni ungababoni. Ngobani? Kukhona lento ekuwe ubona usufikile lapho uyakhona. Hawu sengingenile ekhaya. Amen bangcwele. Ngobani? Kukhona umlilo okuwe. Lo mlilo wahlula uJeremiya. Amen bangcwele. uJeremiya wayesethi uyayeka ushiya phansi nabantwana bakwaIsrayeli abezwa banamakhanda alikhulu. Usethi ke kodwa ke manje inkinga lento ifana nomlilo obasele kuphi? Emathanjeni. Noma ethi uzothula kodwa umlilo ongaphakathi kwakhe akavumi ukuthi enze njani? Athule. Noma inkinga uyibona kukhona umlilo nje uNkulunkulu akawuvusayo ngaphakathi uthi uyaziba ukuthandaza uthi yabona namhlanje angeke ngize ngithandaze ngoba nangiyiboni lento le engiyenzayo. Kodwa ngenxa ukuthi lento ikuwe ikuphushe uvuke uthandaze futhi uthandaze umthandazo kade ungayitheni ukuthi uzokwenza njani? Uzothandazeka. Amen bangcwele.
Siyambonga ke uNkulunkulu bathandekayo neminyango akayivulile yemisebenzi konke. Siyamdumisa uNkulunkulu nokuphila nje kubodwa bazalwane kuhle. Kukhona incwadi kaJakobe uthi uJakobe abantu banomkhubo omubi bangcwele ukuthi uma kuzophela unyaka baplane. Angithi bangcwele uma beplana ethi uma kuphela unyaka sizohamba siyohlangana kaMama uSibanibani senze ukuthi uthi uJakobe leyo nto ifana nokuyiphakamisa phambi kabani phambi kaNkulunkulu. Kodwa ufanele sithi uNkulunkulu ethanda esivumela sizokwenza ngoba ikhiye zokulala nokuvuka zikubani bangcwele zikuNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Haleluya. Nisekhona kodwa nisekhona. Haleluya. Amen. Bazalwane ke kafishane lokhu uNkulunkulu akakubekile nje nakakubekayo ukuthi ngikhulume ngizokhuluma khona bangcwele bese ke siqhubeka nenkonzo yethu. Ngizocela ke sivule kwabaseKorinte egameni lika Jesu bangcwele. KwabaseKorinte bokuqala isahluko esokuqala futhi ivesi ngelika 18. Haleluya bangcwele. Amen. Uphakeme baba uphakeme baba sayifumana sonke bangcwele. KwabaseKorinte bokuqala isahluko u1 futhi ivesi ngelika 18. Amen. Isihloko sifundeka kanje: ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. Amen bangcwele. Isihloko nje sesiqalile sesiyaveza ukuthi kukhona ukwahlukana okukhona manje la. Okusho ukuthi manje sikuyaqhathwa kuqhathanisa ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwani kwezwe. Amen bangcwele. Uma kukhulunywa ngokuhlakanipha kwezwe yazi ukuthi kwathiwa izwe sekufaka uSathane. Amen bangcwele. Futhi sekuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kabani kukaSathane. Amen bangcwele. Once nje kwathiwa nje izwe noma ihlabathi yazi ukuthi sekufaka uSathane automatically lapho. Amen bangcwele. Lithi lelizi ukuhlakanipha kukabani kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. Amen bathandekayo. Uverse 18. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Amen bangcwele. Amen. Haleluya. Uyayibona ukuthi umpostoli Paul uyiqala kanjani le ndaba? Akaqhamuke seqala ngokuhlakanipha kodwa uqala esiphambanweni. Amen bangcwele. Uthi ngokuba izwi lesiphambano, haleluya, lingubula kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kabani kaNkulunkulu. Indaba kusho ukuthi ke ukuze kubonakala ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe kuqala la esiphambanweni. Amen bangcwele. Once umuntu waqala esiphambanweni waqala wamukela uJesu, noma ngabe kade hamba kahle nabangani bakhe, kukhona ukuhlukana manje sekuzoba njani osekuzoba khona. Haleluya bangcwele. Automatically akuzukudinga ukuthi uzubatshele kwesinye isikhathi, ngoba umukela uJesu wamukela izwi lesiphambano. Angithi njalo le ndaba ithi ke ngokuba izwi lali lesiphambano okusho ukuthi indaba le emenyezelwayo eshunyayelwayo. Amen bangcwele. Besifika kumuntu umuntu ayidle ingene kuye. Amen bathandekayo. Uma ingena kuye isizosebenza ke yena imisebenze imiyekise abangani bakhe abakade enza nabo ini imikhuba emibi. Amen bangcwele.
okokuqala bazobona isikhathi akade ujwayele ukuphuma ngaso ungasaphumi ngaso. Hawu ngoba besingoclever sonke bekuthi mabona esihlanu nomngani wethu njalo asifonelana sitshelana siyazi ukuthi njalo ngo6 sihlangana kuphi. Kodwa uma sekufike izwi lesiphambano, amen bangcwele, lithi lelizwi ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Futhi kubona ilapho kubonakala khona amandla kaNkulunkulu esiphambanweni, amen bangcwele. Ilapho kubonakala khona ukuhlakanipha kukaNkulunkulu kuphi esiphambanweni, amen bangcwele. Ngikona bathandekayo. Ivesi ka-19 uthi ke ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Verse 20, siphi isazi na, uphi umbhali na, uphi umphikisi walesi sikhathi na? uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na? Amen bangcwele. Imibuzo le impendulo zayo ezibonakala ezisobala. Uma ebuza kanje umpostoli Pawula sekubiza ukuthi nathi sibheke uma lithi lelizwi uphi siphi isazi. Uma kukhulunywa ngesazi noma kukhulunywa ngabantu abahlakaniphile ezweni, ngiyalinganisa njengabantu abakwazi ukufunda izinkanyezi, abakwazi ukubona inyanga, abasebenzisa nje lezi zinto ze-technology, amen bangcwele. So labo bantu uthi umpostoli Pawula baphi la endlini kabani kaNkulunkulu. Uthi ke siphi isazi, uphi umbhali, abantu abaziwayo ukuthi kuneyindaba abayibhalayo, babhizi kodwa abanaye ubani uNkulunkulu, abalizwanga izwi lesiphambano noma belizwile kodwa ngenxa yokuhlakanipha okubona okungasikhona kukaNkulunkulu kwenza ukuthi bangaqondi, bangalizwa izwi lesiphambano, amen bangcwele. Ngikona bathandekayo. Uthi ke siphi isazi, uphi umphikisi walesi sikhathi? uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na? Amen bangcwele. Uverse number 21 uthi ke ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe kalimazanga uNkulunkulu, ngokuhlakanipha kwalo kwaba kuhle kuNkulunkulu kusindisa abakholwayo ngobuwula bentshumayelo. Nikhona bangcwele. Haleluya bathandekayo. Uthi ke ngokuba njengalokhu ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe alimazanga, amen bangcwele. Abantu ngenxa yokuthi kukhona ukuhlakanipha osekukhona kubo abamazanga ubani uNkulunkulu. Lithi izwe alimazanga ngokuhlakanipha kwalo kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobuwula bentshumayelo. Bazalwane, uma kubantu ushumayela uJesu automatically bakubona uyini uyisilimo. Inamanga bangcwele. Abanje akudingi ukuthi uze kube khona amasayini owenzayo. Wathi nje waveza washumayela izwi lesiphambano kubantu. Lithi lelizwi ke uNkulunkulu kwenze ngamabomu lokho ukuthi izwi uma lifika kubo kube lingalethu ukuhlakanipha kubo ukuze kuzobonakala ukuhlakanipha kukabani kukaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Uthi ke kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo. Uyabona ukuthi ukukholwa akuyi ngokuthi ufunde kangakanani, amen bangcwele. Ukukholwa akusho ukuthi unama degree nama diploma amangakanani, kodwa kuya ngokuthi ukwazile yini ukuzehlisa, amen bangcwele. Ngoba indaba yokukholwa iabout ukuzehlisa, amen bangcwele. Ngoba indaba iqala la mhla uNkulunkulu ethumela uJesu ehla kuphi ezulwini eza emhlabeni ezoba ngumuntu, amen bangcwele. Lithi izwi labantu kwabaseFilipi waba yinceku, waba ngumuntu ebantwini, amen bangcwele. Wathi abantu umzimba ofayo engubani? EnguNkulunkulu. Uthi uIsaiah 53 ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na?
ubese ethi ingalo kaJehova yambulelwa bani. Amen bantwana. Ekhuluma ngobani? NgoJesu. Uthi ke washawa ngoba babethi uhlushiwe ngubani? kuNkulunkulu. Bayitshela ukuthi ulahli, babengazi ukuthi uNkulunkulu uqobo lo wehlile ngoba enza inkonzo yokuthi bonke abantu bafanele beqale benze njani bazalane. Uthi umbhali loyo umpostoli Paul uthi lo wakhuphukayo lo wehlayo uyena owenze njani? Owanyukayo. Amen bantwana. Lo wehlayo uyena owenze njani? Owakhuphukayo. Okusho ukuthi angeke uye ezulwini ungehlanga. Amen bantwana. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul kwabaseKorinte ngithi chapter 14 chapter 10 uthi ke uthi umpostoli Paul ukwazi kuyakhukhumeza. Amen bantwana. Ukwenze njani? Yazi omunye umuntu uma kwakhona information nje engathi intsha akayitholayo kuba khona lokho kuphakama abanye ababanako. Okomba ukuthi uhansi umuntu kwakhona ulwazi akaba nakho. Uma usufika nobunye ukwazi wena uzobona ukwazi kwakho kuyini kubuhle ngoba lithi lalizwi izwi lesiphambano lingubulwa kwababhubhayo. Amen bantwana. Ngoba kumele uzehlise eqala. Bazalwane, indaba kaNkulunkulu angeke ikusebenzele uma ungezehlisi. Kufana nakho ukuvuma izono. Uma uSathane efuna ukukushaya ukuthi ungangena embusweni, ukwenza ukuthi ube nepride. Ikhona bantwana. Ipride, umuntu onepride akazivumi isono bantwana. Nikhona. Abantu umuntu onepride engangena la bese efuna ungahlali ngasemnyango, afuna ukuyihlalela yena. uJesu uyikhuzile lonto ngobani? Uma sekufika umuntu kanti lesihlalo khona umuntu osibekelwe yena kuthiwa hayi besicela uzohlala ngapha, useyalimala kuphi? Emoyeni. Ngobani? Unompakamo. Amen bantwana. Ukuqala wahlala ngasemnyango lokho kungubula kanti ngaphakathi ufihle ini? Ukuhlakanipha. Amen bantwana. Ubula okungukuhlakanipha ngobani? Kungumyalo wenkosi. Nikhona bathandekayo. Lithi lelizwi ke ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGreki afuna ukuhlakanipha, kepha thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni, isikhubekiso kubaJuda, ubula kubo abezizwe. Uyabona umpostoli Paul uhlukanisa la abezizwe nabaJuda ukuthi abaJuda umkhuluma nje ngoJesu ubona ayikhona, uyabakhubekisa ke manje sewuqalile ngobani? Abona ngokwenkolo yamaJuzi abakholelwa kubani? kuJesu. Uyamkhuba umuntu ongumJuda umkhuluma ngobani? ngoJesu. Kodwa kwabezizwe uvela uyisilima kubona. Amen bantwana. Ngoba kubona ufana nomuntu oshiya isiko lakhe aye emasikweni abanye abantu, oshiya izinto zakhe aye ezintweni zabanye abantu. Haleluya bantwana. Lithi lelizwi ke uNkulunkulu kwenze ngamabomu lokho ukuze kuvele ukuhlakanipha kwakhe. Haleluya bathandekayo. Ngicela nje uphenqe nje kancane kubo kwabaseKorinte chapter 3 verse 18. Chapter 3 verse 18 izothi nje phephe sizobuya siqhubeke bese ke ngiyaqeda egameni lika Jesu. Sayifumana bangcwele. Verse number 18. Makungabikho ozikhohlisayo uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi, akabe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Amen bangcwele. Lithi lelizwi lesi sikhathi esiphila kuso kufanele ukuvume ukuba yisiwula kubantu. Uma uveza let's say kunezinto othola ukuthi ngalinganisa nani bangcwele njengoba siphila impilo eholiness bangcwele. Uma umshumayeli nomveza ukuthi amacici
ukuxhuma kuthiwa yini ukinstalla yonke leyo nto uma ukukhuluma kumuntu ongakholwa uvela uyini uyisilima. Amen bangcwele. Ngoba uyeke ukuba muhle wena. Amen bathandekani. Kodwa lithi lalizwi ukuze uzokwazi ukusurvive vele wazi ukuthi vele kubantu ngisilima kufana nani uma ukhulele emndenini okukhonzwa kwamadlozi kwase kufika izwi likaNkuluNkulu. Amen bangcwele. Kwase kufika izwi lesiphambano ngoba lizophambanisa uJesu uthi ngelilanga angizile ukuletha ukuthula kepha ngilethe inkemba. Amen bangcwele. Ezohlukanisa uyise nendodana umamezana nomakoti. Amen bangcwele. So uthi ke la ukuze ukwazi ukusurvive kule atmosphere esiphila kuyo njengamanje kufanele wazi ukuthi lapho uqhamuka khona umuntu wala emhlabeni uyini uyisiwula. Amen bangcwele. Kodwa ubula bakho kuhlakaniphile ngoba kuzokuyisa ekuphileni okuphakade. Nikhona bathandekayo. Uthi ke lo mbhali uthi ke ma kungabikho abona ukuthi uma uthi uhlakaniphile isikhathi lihleli uyayikhohlisa mangabikho ozikhohlisayo. Uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi makabe yisiwula okusho ukuthi nansi indaba abona nje wathatha wenza konke okubhalwe la bangcwele phakathi kwabantu uzoba yini yisiwula. Sicela siqhubeke ngale ke ku chapter 1 bese ke bazalwane ngibuyisela ku MC wethu egameni lika Jesu Kristu. Verse number 24. Chapter 1 verse 24. Kepha kubo bonke ababiziweyo abaJuda namaGriki sishumayela uKristu amandla kaNkuluNkulu nokuhlakanipha kukaNkuluNkulu. Amen bangcwele. So la umpostoli Paul useveza ukuthi kuyini ukuhlakanipha kukabani kukaNkuluNkulu. uJesu Kristu ungukuhlakanipha kukabani kukaNkuluNkulu. Once wamukela uJesu wamukela ukuhlakanipha wamukela isikhubeliso kubaJuda wamukela ubuwula kubantu bezizwe. Amen bangcwele. Automatically kufanele ukwazi ukuthi njengoba nje sengihamba le ndlela abangani bami abanye abangomakhelwane bethu nakanjani bazothi uma bekubuka ngoba phela bangcwele njengoba sikholwa uSathane akayithandi impilo esiphilayo. Amen bangcwele. Shosho uzoletha ama challenges azokwenza ukuthi omakhelwane bakho babone ukuthi lo muntu ubhekene nale nkinga bese bone ngokuhlakanipha kwabo bethi ushawa idlozi. Amen bangcwele. Angithi ngobani banokwabo ukuhlakanipha nabo kukabani kukaSathane into abazoyisho bazothi lo ukuba ulungisa umsamo wakhe nje ngabe lengane le isaphila noma ngabe lo mntwana akaguli kanje. Amen bangcwele. uNkulunkulu avume ngamabomu ukuthi udlule kuphi la esigodini sethunzi. Amen bangcwele. Ukuze uebone ukuthi ngempela uyazi yini ukuthi lento emukele umukela izwi elingubula kubantu. Amen bangcwele. Amen. Ngaso sonke isikhathi sizohlala siyiziwula emhlabeni. Emsebenzini kuyantshontshwa emsebenzini bangcwele. Emsebenzini nje impilo yakhona kuyantshontshwa. Kuzothi angithi lesikhathi siphila kuso abafuni abaqasha ukhokha imali. Bazothi hayi uyabona mina lokho ngiyathatha mina ngiyayiholela ngeke lo muntu udlala ngathi. Amen bangcwele. So ngenxa yaleso sizathu wena bazontshontsha impela futhi babone ukuthi hayi umbona omunye umuntu ekwenza eqhamuka impela sehamba ngemoto hawu athi hayi mina ngiyasebenza mina ngithi wena phela uyikholwa elikhulu angithi uphenduka isiwula kubantu ngobani unokuhlakanipha kukabani kukaNkuluNkulu. Bantshontshe baze bagcine babanjwe bese bayaxoshwa usane. Amen bangcwele. Bese ukuhlakanipha kwakho bese bethi hawu abakithi yazi wayisiza ngangayitshontsha usibanimani hawu bese bekufanele bakubhalele la ku WhatsApp bathi hayi siyakubongela uNkulunkulu omkhonzayo wethu hayi uyabona
Usakuvela ini ukuhlakanipha okwamukelile. Sekuyavela ukuthi ubula lokho kade bekwenza. Amen bangcwele. Yabona amaphoyisa uma njengoba ngithi nje emsebenzi, abanye emsebenzini bangcwele. Emsebenzini icorruption. Abona amaphoyisa ukuthi angithi ngifike mina ngapaka lapho ungafanele ukuthi ngipake khona. So sekuzoqhamuka iphoyisa la kwa Metro. Shosho akwenzeki ukuthi uhanjiswe nomuntu okholwayo. Uzothi ukholwa uhanjiswe nomuntu onjani? Ongakholwa. Lo ongakholwa uthatha ibribe. Amen bangcwele. Uma kufikwa engibona ukuthi hey le ndoda ayisiphathi iskaftini. Kodwa into eyithandayo ngobani makufikwa lapha uyafika yena ajikele ngasewindini driver baxoxa athi udriver hayi kukhona umncane nginako bese ukhipha u100 wena ngobani uyakhona usindisiwe wesaba uNkulunkulu ngeke uzukwenze lokho uzozuhole kuma uba nemali. Amen bangcwele. Kodwa kubukeka kungubula lokho. Kodwa ubula okuhlakaniphile emehlweni kabani? kaNkulunkulu. So bangcwele lithi lelizwe ke masenze njalo sazi sihlale sazi bangcwele ukuthi uKristu Jesu lo esinaye ungukuhlakanipha bangcwele simukela amandla samukela ukuphila samukela ukuhlakanipha asizukuyisola egcineni noma kungangabonakala ke la emhlabeni uthi umpostoli Pawulu akakabonakala siba esiyokuba yikho kodwa mhla ibonakala thina inkazimulo yethu angeke ifaniswe nezinhlupheko zasemhlabeni. Amen bangcwele. Cela ukufunda nje ivesi lokugcina bese ke ngibuyisela kuMC wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Verse number 26. Ngokuba bhekani ukubizwa kwenu bazalwane. Kababaningi abahlakaniphileyo ngokwenyama. Kababaningi abanamandla, kababaningi abayizikhulu. Amen bangcwele. Na izwa le ndaba bangcwele. Lithi akuqalaza nje la uyalibona ikhansela la. Alikho. Amen bangcwele. Uyayibona induna la. Ayikho. Yazi bazalwane abantu abalapho hayi ngoba bengamazi uNkulunkulu wesisikhathi uSathane ufika afake ukukhukhumala abona idimoni lempakamo ufika afake lona bese ngabe safuna ukuthi akhonze akumakhonze uNkulunkulu mekizehlisa always fanele angithi uJesu bangcwele baze bavumelana ukuthi uJudas Iscariot uzofika amange bese bayabona ukuthi ubani uyena lo. Kwelinye ivesi kuyaveza ukuthi bafike babuza wafika babuza uJesu ukuthi nifuna bani bathi sifuna babuza kuyena ngambuza yena umuntu kuyena uma umazi ngoba uJesu wayelinganise nabapostoli. Amen bangcwele. Wehla wathi abathi isimo sokuba inceke uthi ngelinye ilanga egeza inyawo uthi ake ngqale kule ndaba uthi ngelinye ilanga baqhamuka bakhuluma abapostoli bakhuluma uthi uJesu bekhuluma ngani hayi bangundazi bashonele usethi hayi yazi ukuthini umuntu ofuna ukuba umkhulu phakathi kwenu makabe isikhonzi. Amen bangcwele. Isikhonzi umuntu ogeza inyawo ukhipha ingqondo yokuphakama kubo udraina impakamo ngelinye ilanga angazi noma ngizothini kwafika umama umadodana kaZebediya ebaphethe uJohani benoJakobo usethi ucela ukuthi ekhazimulweni yakho uJesu laba bantu bahlale ngakwesokunene nakwesokhohlo. Lithi izwi badinwa abapostoli badinwa ukuthi bathi shuthi uJesu mayefa ngoba into abahlupha kulo emqondweni wabo babefuna umuntu ozophatha uma uhamba uJesu ngoba babazi ukuthi uzokwenza njani uzofa. So babuzana ngelinye ilanga uthi uJesu umuntu ofuna ukuba mkhulu phakathi kwena akabe yini akaba yinceku. So ukuze sikhona ukusurvive asivume bangcwele and sizazi ukuthi phakathi kwabantu sizohlale siziula sizohlale sihlakaniphile kuNkulunkulu. Amen bangcwele. Ngicela ukubuyisela kuMC wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.